Sanibonani. Njengoba ngishilo ukuthi le yabeka ivideo yokuqala. Le video yokuqala ke ukuthi nje ngifuna ukuphendula uSimomozo direct. Lena ke sibili ke manje ngicabanga ukuthi izophendula abalandeli. Mhlambe nabanye abantu abanesifiso sokuthuka mina nonto encane. Mina bafowethu ngibona kungcono vele ukuthi nithuke mina nonto encane. Ngoba mhlawumbe ukuchaza kwami kuzophelela khona la. Angifisi ukuthi kugcina kungena amagama abanye abaculi. Angifisi futhi ukuthi ngigcine ngilimaza ama brand noma ngihlula ukucabangela ama brand abanye abaculi egameni lokufuna ukuzithethelela mina nonto encane nongelo V. Kodwa ngizothi mina nonto encane kakhulu. Ngoba uma sokhuluma iqiniso lapha e-changing room uma abafowethu esasinabo lapha ababekhuza kwakuyimina mhlambe nawabona nama video masisuka nje emagroundini nje imina wayikhuza kakhulu from egroundini ema-changing room kwakuyimina uSomntwana kanye noNjoko. Mina nje amagama azaphuma abheka ngakimi ekukhuzeni kwami kwathiwa ngathi senikhuza njalo ngathi ningabafazi anoke niyeke insizwa zelo. I-brand enkulu ke le eyikhuluma lokho, i-brand enkulu mhlambe enkulu kunathi sonke esasikhona lapha e-changing room. So nawe ungachecka nje ama brand ayekhona e-changing room because futhi angizokuthanda ukumention igama lalo muntu. Ngendlela ebucayi ngakhona lento kangangoba ngalesa sikhathi lesi kwazi kwaphuma ngisho nezibhamu zaphuma ibhamu lapha e-changing room. Angeke uSimomoza kuveze lokho because kunama brand akawahloniphayo, kunama brand akawacabangelayo, kodwa ukhethe ukuveza lokhu kukanti encane kakhulu. Still mangase kuthiwa siya deep sigcina sikhuluma ngalento ngaze kugcina kuphuma ukuthi kahle mina e-changing room ngimsulwa because angaze ngithuke umuntu futhi angaze ngikhiphe spam, kodwa bakhona abayikhipha ibhamu e-changing room ngoba kunamanye ama brand okumele avikele, kunamanye futhi akumele abulawa. Angisho futhi ukuthi mina abaculi abaphumela obala bechaze, kodwa ngiyafisa ukuthi engathi bengaliqondisa lolu daba because ngiyazi ukuthi for the fact ukuthi njoba wonke umuntu athula kangakhuluma ngalo, it's because wonke umuntu uya understand ukuthi lento le ilimaza ama brand amaningi kakhulu. Mina ke impi yami enkulu noSimomoza yasuka ekomidini. Ngamxosha ekomidini sinonto encane. Kwakune komidi ke lapha elaliphethwe yimi uSimomoza unto encane noThandazani. uSimomoza nje wahlulwa ubudoda wabhakuza wayale okwagcina kungiphoqa ukuthi ngimkhiphe kulelo komidi futhi ngaze ngamxosha nasethimini. Ehlulwa yikho nje lokho ukwenza kwendoda yenza bona lobufazi lobu. Abantu ababehamba phambili kumxosheni kwakuyimina umuntu encane. Isizathu ke sokukhuluma kaNgelo V noma sokungena kwegama likaNgelo V, igama likaNgelo V livezwa ukuthi uNgelo V we-management ye-team, which means kwi-management ye-team kwakuyimi uNgelo V, uMalume Mthuthani, uMfokandlovu, owayizama ngayo yonke indlela ukulungisa isimo kuleya team, kube noGigi uMfokaMasinga, kube naye kuKhuba uKhuzani. So ngesikhathi sekuphumile uKhuzani si-management sahlangana sazama ukuthi sithole umhlahlandlela sithobisa isimo egroupini ngakusasa after uKhuzani sebhala statement sokuthi uyaphuma. uKhuzani statement wasiqala sibhala ngakuthina kwi-management wagcina kwi-main group. So thina sabe sesazi ukuthi uKhuzani sephumile. Meqeda ukuphuma uKhuzani sabe sihlala phansi njenge-management sibheka ukuthi isimo singasilungisa kanjani ukuthi team ingahlakazeki. So ukukhuluma kakhulu kaNgelo V kwakhambisana nokuzama ukulungisa isimo ngokumyalelo we-management. oMalume Mthuthani bangofakazi noGigi uMfokaMasinga bangofakazi. uMalume Mthuthani ngaleso sikhathi wayehlushwa kakhulu network noma webhizi ngemsebenzi angazi, kodwa wayengatholakali kakhulu ngaleso sikhathi kuWhatsApp, kodwa kule mihlangano ye-management wayekhona futhi esasikwenza sithunywe management. Ngokuba uSimomoza wayesebuyisiwe ke ethimini enza bona lobhukazi. Ukubuyisa kwakhe ethimini wayethreatenisha i-team ukuthi uzokhipha zonke indaba zasethimini, ekhiphe yonke into nge-team, ekhiphe zonke izinto esisuke zenza sisodwa siyi-team. Kwathiwa akabuyisa uSimomoza, wabuya kuSimomoza. So maybe uSimomoza mayiqeda ukuphuma uKhuzani egroupini, uSimomoza wayesenza okusha ke, wayeseba yibhukazi. Lapha uNgelo V nami sizama ukulungisa isimo ngokwazi ukuthi njengamanje se-management sivumelene ukuthi i-team ayiqhubeke.
while eceleni kusancengwa uKhuzani. uMalume Mthuthane uyena wevolunteer ukuthi uzomncenga uKhuzani uzombuyisa uKhuzani egroupini, but uSimomoza wayefuna ukuthi kwenzeke ngendlela yakhe. uSimomoza wayefuna ukuthi wonke umuntu ayidikile i-team ayishiye i-team. So ngaleyo ndlela ke sasizama futhi ukuqondisa libona lobo bhukazi ukuthi sithi sihlangene sizama ukulungisa isimo kube khona umuntu ofuna ukuthi yena enze ngendlela yakhe enganabo kwabuholi bokulungisa izinto. So uNgelo V ungena ngaleyo ndlela, igama lakhe liqhama kakhulu ngaleyo ndlela. uGig umfoka Masinga ucoach naye ungomunye wathembisa uSimomoza induku ikhathe eziningi ngakho lokuhlupha kwakhe kwakungemina ke ngedwa. Mina ngathi ke mase ngisaqhubeka nemiyalelo yemanagement ngithi ngibuyisa uSimomoza ngimfaka endleleni. uSimomoza wabe saqonda nje kumina esehlala nami ithonto khona lapho hawuma ngithi nangu uSimomoza ekhwele dilika ngabe sengimtshela ke nami ngendlela engimtshela ngakhona saxabana. But even before sixabana noSimomoza kwase kunenkulumo ezivilayo ukuthi imanagement idla imali ye-team okwasimangaza because kwi-management kwakhona imina uKhuzani uMalume Mthuthane uGig umfoka Masinga kanti nonto encane wakwaba khona egroupini. So now izathu esikhulu semanagement esasenza ukuthi kungathi mayiphuma ukhuba mase siyaphuma nathi siyalandela noma kuthiwa i-team ayivale because wayengayena umuntu oqala evama ukuphuma egroupini ngenxa zezinxushunxushu ezazikhona. Baningi abaculi abaphuma egroupini, abanye bephuma bebuye, abanye bephuma forever. Unto encane wakwaphuma exabene negroup, exabene neteam, uSminoff wakwaphuma, uJiva wakwaphuma, baningi abake baphuma, nabo uSimomoza bakwaphuma, inqwabo omashelela abake baphuma. So umculi mayiphuma wayiphuma nenkulumo zokuthi mhlambe akaphathekile kahle lana sasihlezi ke sibambana esekhona nayo Khuba ukuthi bafethu umuntu ophumile akangalandelwa, umuntu uma esayithanda team uyobuya. So still management yahlala kuleyo myalelo. Yabona nje mina ngiyaphila kakhulu nonto encane, kodwa ithi mayibhedile ephumile egroupini ngangingamlandeli mina ngiphume naye. Mhlambe kunezithombe kubonakala ngijima naye la sisemakhaya eGreat Town because siyaphilelana even ngaphandle kwebhola, kodwa sasithi masixabene ebholeni ngoba sasixabana ngempela ebholeni mina naye. Sasithi masixabene ebholeni kodwa ngokuphilelana kwethu kwaseceleni sasiqhubeka siphile sihlangane sijime ndawonye kodwa ufika ukuthi asisadlala ibhola ndawonye. Kahle iyona into engizama ukuyiveza ukuthi kangangoba le group le kwathi makuphuma uKhuzani ngamemezela ku management after sekuvela ukuthi thina sidla imali, ngabe sengimemezela ku management ukuthi hayi bafowethu mase kunento esikhuluma kanje ekuthiwa sidla imali kubeni kuyithina esikhipha imali, ngisacela ukhoxa ku management, ngisacela futhi ukuphuma egroupini. Bayakhumbula bafowethu bangincenga bangifonela nsela ungaphumi aluze lilungise lo daba, ngavuma ngahlala ukuthi siyalungisa ke lo daba. Kulapho ke sasesixabana khona ke noSimomoza egameni lokuthi sizama ukulungisa i-team ukuthi ayingahlakazeki i-team ayingafi ngokuba sekukhona oyedwa wethu osaphumile. Sasinethemba lokuthi casukile soba nendlela futhi yokumbuyisa kuzokwehlisa umoya kuxoliswe la akangaphathekanga kahle khona, kanti ke futhi naye sasikulindela ukuthi mhlambe engehle exolise la akangayiphathanga kahle i-team khona uma elibona iphutha lakhe. Kanjalo futhi ne-team ayoxolisa uma nayo ilibona iphutha layo ngokwenza kwayo lokho ayikwenza lapha ema-changing room, because ema-changing room bancane kakhulu abantu abebemsulwa, akekho umuntu wayemsulwa ema-changing room. Udaba olukhulu lwenzeka lapha ema-changing room. And I believe unamanje igroup isekhona. Igame yokugcina ile eyidlalela uJ yayihlelwe khona lapha kuleya group ngomyalelo ophuma kuyena uKhuzani sengaphandle kwegroup ecelile ukuthi ucela oMaskandi behlangane kukwenziwe activation eCarnival City. Kanti ke wayeseke wawahlela lamagame amabili eThekwini engasekho egroupini. Kulawa seThekwini angibanga khona, kodwa kulawa seUJ noma mina ngingasekho egroupini kodwa ngaba isimenywa ngafika ngazodlala ngimenywe yibo abafowethu ababe khona egroupini. So kodwa mina ngabe sengiphumile ngaphuma nenike groupini after ngibona ukuthi isimo siyahluleka ukulungiseka. uKhuzani esebuyile wazochaza ngokuphuma kwakhe. Kulapho umuntu abeka umbono wakhe wabeka icabanga leso sikhathi leso. Wathi uKhuzani may conclude ukuthi ayena ngempela uyaphuma egroupini. Wathi noNjoko meyivalelisa ngabe wesithathu ukuvalelisa, wathi mayishaya left uKhuzani wawushaya uNjoko left nami ngabe sengushaya left wami. So ngabe wesithathu ukuphuma kule group sabashiya, which is I believe namanje team igroup isekhona. Nginenkolelo ukuthi ke ukuba ibrand uSimomoza ubengekayenze lento, but akazi nokuthi yini ibrand. And lento ifana nokulala nomuntu wesifazane maqede ekushuthe
unqunu ungaqokile maqeda iposta lento because akazi ukuthi ibrand kahle kahle ivikelwa kanjani. Ukuba uyazi ukuthi ibrand ivikelwa kanjani njalo uSimomoza ngaba akayenzile lento akayenzayo. Ingakho ke kwayena uKhuba angakaze chaze ngalento, ingakho nabanye abaculi bengakaze bephumele ngalento because it was more of a brand threatening kuyena ababekhona changing room. Kulapho ke waphuma khona ke isinqumo ukukhuzana ukuthi yena uyishiya i-team because lento uyibuka ukuthi izogcina ilimaza ibrand yakhe, kanti ibrand yakhe uyisebenzele kanzima and angayakwazi ukuhlala. Because yonke lento le yayilimaza ama brand. uSimomoza ukhuluma ngayo yonke lento ngoba akayazi ukuthi ibrand idinga ukuvikela. Wenziswa nje ngempela, wenziswa kukaNondindwa othe walala naye maqedwa kushuthi unqunu ngoba nakho efuna ukutrenda kwangaleso sikhathi. Thina singama brand bafethu angesikwazi ukuthi sichaze ngobudeep bayo le ndaba, sesigcina sifaka amagama abaculi because siyazi ukuthi lendizolimaza abaculi. So bafethu abafisa ukuthuka mina nonto encane abasithuke, besithuke beze befike la abafisa ukufika khona. Futhi angifisa ukhuzana ukuthi ayichaze lento futhi akhulume ngayo ngoba izogcina iluleka. Mhlambe abaculi uma befisa ukukhuluma ngayo bengakhuluma ngayo just ukuvikela into encane kakhulukazi because igama lakhe lithinta kakhulu, kanti futhi support uyithola kubona abaculi bakaMaskandi. uSimomoza wenza into ebudedengu kakhulu bafethu, singadlala nje futhi ningenza ngasithanda ibona uSimomoza wenza into ebudedengu, ulimaza igama lakanto encane, siyibiza nge-character assassination lento akayenzile. Futhi uzama ukumbulala ephila ngayo yonke indlela ngendlela akenze ngayo. Bafowethu abafisa ukusithuka bengaqhubeka besithuke, akukho okunye sokuchaza because we understand ukuthi usho ukuthini uprotect your brand. So angesikwazi ukuthinta amagama abantu, angesikwazi ukuthinta amagama abaculi abangakaze bekhulume ngalento. Izathu ukuthi sifake ukuthi uSimomoza wayinenkinga neteam, it's because ikhathi zonke nokuxoshwa kwakhe eteamini kwakuhlangane nokuthi wayengawa attend ama games, wayengafika emagameni, wayifika kuma game asegoli because kwakunzima ukutravela kwakhe ngoba wayesaba ukuhlangana nale ndoda eyayumculi ekhona eteamini, akenza into ekhohlakele eyasenza ukuthi sihlanganise imanagement izama ukulungisa izikhathi eziningi. Ukubuya kwakhe uSimomoza sasihlezi sithi uSimomoza kulungile ke sokuvikela ukuthi le ndoda ingaze kufike la yona esifuna ukukufikisa khona. So bafowethu bekuyivideo yami yokugcina le ngichaza ngalolu daba. Seningakhuluma futhi nikukhulumayo ningithuka ngendlela ningithuka ngakhona, ngiyanikhulula, kulungile. Ngithukeni niphinde futhi nimthuke into encane, kodwa iqiniso ilona lelo. Akukho okunye okudeep enizokuthola from kimi noma into encane. Abafisa ukuyikhuluma indaba namafisa ukuyilula bengayilula. Uma beyilula ke akukho inkinga ke isiyodibana esikhaleni kaNtombela.